Nazigeza indaba ze1KZNTV efundelo samkeliswa nqulunga ngikubingelele mbukeli nazi-ke ihamba phambili osukwini namhlanje. Ayaqhubeka amalungiselelo omcimbi Wesilo anciphile amathuba okuphikisa isihlalo sobukhosi kanti-ke ubuyele enkantolo wesilisa Obulale amantombazana amabili. Ithimba longqongqoshe lisingethe kumcimbi okunikezwa ngokusemthethweni kwesilo uMisuzulu kaBhekizulu isitifiketi ngokohlelo lukahulumeni seliveze ukuthi-ke konke kumngomumo ngomcimbi futhi-ke linethemba lokuthi-ke kuzohamba kahle ngendlela-ke okuhlelwe ngayo. Lokhu-ke kugqame kwisithangami sabezindaba eThekwini ebesibizwe-ke yileli thimba eliholwa-ke ungqongqoshe zokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu kuzwelonke uDokotela Nkosazana Dlamini Zuma. Njengoba ubona la esimkhona mbukele ekhaya isona stage lesi salungiswa okuyisona okuzobe kwenziwela kona umcimbi uzokhumuleka ukuthi ngesonto ledlule ungqongqoshe uNkosazana Dlamini Zuma into ayiveza wathi kulesi stadium njengoba sisingatha abantu abangu-48,000 abantu abanye bazokwazi ukubukela ngaphandle njengoba lesi stadium kukhona enye ingxenye esithi abantu abasuke behleli phansi. Okunye akuvezile osukwini lwanamhlanje bebambisene noNdunankulu ukuthi abantu abanye abazobe bebingaphandle kuzobe kusebenza ama-screens ukuze nabo bezobona konke ongaphakathi. Due to the magnitude and the significance of this once-in-a-lifetime event, we are anticipating a huge attendance, and as such, an overflow venue has been arranged at the People's Park, both in the east and the west of the People's Park's wings, and the public viewing screens, which will be installed to accommodate as many people as possible that will be there in the People's Park area. uNdunankulu enza inkulumo yakhe kusona lesi sithangami uthi phambilini bathola izicelo kumakhosi esifundazwe kanjalo nezinduna mayelana nokuthi bakwazi ukuthutheka ezindaweni ezahlukene ezizongeza isifundazwe KwaZulu-Natal. uDube uthi njengohulumeni basihloniphile leso sicelo njengoba izobe zikhona ezokuthutha ezothutha umphakathi eindaweni ezahlukene esifundazweni KwaZulu-Natal. Ezokuhamba zihleliwe kunamabhasi aqhamuka eindaweni zonke lapha KwaZulu-Natal angaphezulu kuka-80 amabhasi akhona. Kukhona nezimoto esingathi ngamakhumbi angaphezulu kwa amakhulu amathathu. Idolobha iTheku lidolobha elimatasa kakhulu kodwa ngempela sonto kubonakala kuzoba nokuphazamiseka njengoba uNdunankulu ethi eminye yemigwaqo izovaleleka kuphela ivuleleke ukuyongena enkundleni zemidlalo iMoses Mabhida. Imigaqo ke singalindela ukuthi ingase ivalwe eminye imigaqo kwenzelwe ukuthi izimoto nabantu bakwazi ukuhamba ngokuphepha. Lemniningane izonikezwa khona maduze futhi izoboniswa nangendlela ezobhalwa ngazo emaphephandabeni iyophindwe futhi ikhishwe ngabezindaba. Mayelana nokuthi imalini echitha ukwenza lo mcimbi uNdunankulu uthi maduze bazokhipha umbiko kodwa kwamanje kakabebi nayo into ephelele njengoba zisakhona izinto ezisakhokhelwa ukwenzela amalungiselelo lo mcimbi. We will provide the details of the actual budgets and the expenditures as opposed to estimates that we have right now as the procurements are still continuing. This will be done through a detailed expenditure report to the accounting officers, all the structures of the Executive Council as well as the legislatures. We wish also to ensure the citizens that we have taken due cognizance to the care and exercise prudent of the spending of the resources, ensuring that we keep to the cost-cutting measures that government has put in place. Ngesikhathi kuqhubeka lesi sithangami kube sekuqubuka umbuzo mayelana nokuthamela kwalo mcimbi uKing Mswati wesithathu njengoba kusabalala imbiko ethi SACP izobe ibhikisha ngaphandle ngelanga lomcimbi engahambisani nokuthi uKing Mswati aba ingxenye yalo mcimbi. Liphawula leli thimba lithi uKing Mswati uzobe ifike njengesihambeli esizokhumela umndeni wakomalume njengoba isilumi isiZulu
ezalwa indlovukazi uMantombi waseSwatini. uMswati uyeza yena ngempela njengoba kwi-head of state eSwatini sizama ngena kanjalo aza afike emqondweni kodwa uma esikazi ukukhuluma uyokhuluma njengomalume so therefore fanele ukuthi sikhuluma ifamily njengoba yona imaluza ikhona abazali bebhikisha banelungelo labo lokubhikisha labazali eniswe khona kuzoba nendawo abakwazi nje ukungena nje kodwa siyazi ukuthi isilo siyahlonishwa sonke siyazi ukuthi sizohlonipha nopresident uma ekhuluma uzakhuluma njengopresident wezwe. Omengameli bakwamanye amazwe nabo balindelekile ukuthi babe ingxenye yawo lo mcimbi. Lo mcimbi uzoba ngomgqibelo kanti amasango kuthiwa azovula ngehora lesikhombisa wasekunxusa nomphakathi ukuthi endaweni la uzoba khona awuqinisekise ukuthi uye endaweni ezihlelo omasipala la uzobe bebuka khona. Kudebokho Sibisi ngiseThekwini. Kuzokhumbuleka ukuthi ke indlunkulu yakwaZulu igqiqe izinkantolo ngaphambilini ngamacala amaningi ahlukene okubala ke elencwadi yamafa esilo esisanda kwebuza umdlokombane uBhejane ephuma esiqwini yilelo lohlangothi olwaliphikisa kuhlalo sobukhosi. Inkantolo ke yakuveza ukuthi isilo esibusayo njengamanje asibandakanye kuwona wonke lamacala ngakho yonke ke imicimbi yokubeka kwaso yaqhubeka ngokohlelo. Mumva nje kokwebuza kwengonyama umdlokombane kanye nokukhothama kwendlovukazi umntanenkosi uMantombi kaSobhuza wesibili Dlamini Zulu, indlunkulu yakwaZulu yangenelwa ngamanzi endlini kwafakwana ezinkantolo. Undlunkulu wokuqala wengonyama wesigodlo sakwaKhetho Mthandayo uSibongile Dlamini Zulu wafaka amaphepha enkantolo efuna uhafu wamafa kaBhejane ephuma esiqiwini ingonyama. Wathi encwadini efungelwe eyafunda ngabameli bakhe wathi ngena kuphela oshadene ngonyama ngokusemthethweni. Ijaji Isaac Madondo wenkantolo ephakeme eMgungundlovu wasichitha leso sicelo wathi esamafa kakumele sifake enkantolo yakhe kumele aphinde aqale phansi afake isinye isicelo kwenye inkantolo wathi kumele acacise ukuthi ufuna kuyiphi ingxenye njengoba amafa esilo ehlukene izigaba ezinhlanu. Isicelo somshado uMadondo wathi sijulile kakhulu njengoba sifaka amazinyane esilo futhi nondlunkulu bonke sebephile isikhathi eside bephila kahle ndawonye kanye nayo ingonyama isaphila. Amanye amacala ayefakwe ngaphambi kwenkantolo ephakeme eMgungundlovu kubalwa lawo ayefakwe amazinyane amdlokombane, izinyane untando yenkosi Zulu kanye nayo izinyane untombi Suthu Zulu Duma abafake sabi isicelo befuna kuqinisekiswe ukusayina kwencwadi yawo amafa akhe umdlokombane ababesola ukuthi ke yayingumgunyathe. uMadondo wasibeka eceleni lesi sicelo wathi abalethe ochwepheshe abazoyihlola maqedwe wabuza ukuthi ngabe banaso yini isifiso sokuqhwakela isihlalo sengonyama bathi cha kabanaso. Inkantolo yabe sinquma ukuthi ke isile sibusayo imisizulu kwaZelithini akabandakanyeki kulamacala futhi nguye ofanele isihlalo njengoba kufakazela nawo umthetho wamasiko. Izicelo zonke ezazifake enkantolo aziphumelelanga ukubala naleso esasifake umnawabo wengonyama eseyabuza umntwana umbonisi sokuvimba umcimbi ayithe uhlelelwe uZibandlela nyakenye. Inkantolo yathi leso sicelo sasusele kumahemhemu ayizwakale emfihlweni omdidiyelo wamabutho umgiliji Nhleko. Usomlando uProfessor Jabulani Maphalala uthe isilo sihleze esihlalweni njengoba kufanele wathi okunye ongahle kwenzeke ngemumva kwakho konke lokho sekuyobe kuqhutshwa ubuningi bemali. Kuzoyena ukuthi laba ababaxhasa ngenkulungwane zemali ukungena emacaleni lapha basenabanika yini imali yokuthenga abameli baphikise nje noma ngabe sokuphelile ngoba phela manje mawubheka yonke lento isiqonda
idliza bona lomkhosi bakwaZulu noma bube sengindexini ngokuthi kuthiwe ayikho kahle lento ngoba naba nabanye bayaphikisa kuzoya ke nokuthi imali basabafakela yini. Ezindabeni ze1KZNTV kubiku Ayaqhubeka eMgungundlovu. Bafuna ke edluliselwe enkantolo ephakeme icala lowesilisa osola ngokubulala amantombazana amabili ayefunda ibanga leshumi eGinyane High School eCreighton. Leli cala ke behleze enkantolo eMantshi eDonnybrook namhlanje libhekene nomsolwa uFerwood Zulu oneminyaka ke eyama-20 ubudala. Usolwa ke ngokugenca abulale ngehluku Amanda Zulu noMinenhle Buthelezi bobabili ke abebeneminyaka eyi-18 ubudala. Kanti ke uhlalo we-ANC kwisifundo Harry Gwala Awomcimbi uthi-ke ukuhlehla kwecala kuzobanikeza ke isikhathi esanele sokufaka ke isicelo sokuthi ke lidluliselwe enkantolo ephakeme. Liphinde lahlehla icala lowesilisa oneminyaka eyama-20 ubudala uFerwood Zulu osola ngokubulala amantombazanyana amabili ayefunda ibanga leshumi eCreighton. Leli cala selihlehla izikhawu eziningi ngaphambilini kanti ke imantshi yakhona la enkantolo yaseDonnybrook ihlehlisile leli cala ke ngoba ithi ke lusaqhutshekwa nophenyo. Usihlalo we-ANC kwisifunda iHarry Gwala Awomcimbi uthe bafuna ke ukufaka isicelo sokuthi leli cala lidluliselwe enkantolo ephakeme. Siphatheke kabi nje ukudileka kwento ekubonakalayo ukuthi ubufakazi bukhona. Kodwa ke sithi lokho kuyi-blessing in disguise ngoba njengoba lokuhlehla kanje lizusinika ithuba lokuthi si-engage more ne-justice system ukuthi leli cala lisuke la liye eMaritzburg ngoba ngeke likwazi icala le-double murder kanje ukuthi liqulwe enkantolo encane njengalena. UNxumalo uthe lokhu kuhlehla kwaleli cala kuzodicilela phansi umfutho ke wofakazi ukuthi ke bazofakaza kulona leli cala. Abona ukudileya kwalo kungenza nokuthi abantu abanobufakazi baze bakhohlwe izinto ezenzeka nani ukudileya kwalo kuhlukumeza leyamndeni okungathi uhulumeni noma ne-justice system ayenzi lutho noma ayikho sensitive enough to this matter. Kanti akunjalo ngiyacabanga nabo ukuthi baqoqa bonke ubufakazi obanele kwenzela ukuthi icase mesihlala njengoba siyazi ukuthi maqoqwe kahle ubufakazi iye ihlale bese iyaconvict. Sikhathazekile impela besixoxa nje nomnyango waka-Community Safety and Liaison ukuthi ku-Dr. NDZ in general but ku-Ward 8 in particular kuyafuneka ke siyokwenza into ethize khona awareness kulobabulwane esibona buqhubeka lapha khona ngoba nale case kagogo sithi siyakuyona kusasa eXhopo ugogo rapiwe wazwagcina eshonile kwenzeke khona lapha eWard 8. Ilungu lomndeni esikhulume nalo lisitshelile ke ukuthi ke abazizwa kahle ngalokhu kuhlehla kwaleli cala njengoba ke kuyindleko kusuka lapha ekhaya beze khona la nanokuthi ke kukhathaza ke abaningi ekhaya. Sihlumeze kakhulu sisi kakhulu imoya yethu uphukile andazi ngathini sihlumeze siyagula nje kungoku nje umama ngikhuluma nje umama ulele phasi ilento enzeka njana ngoku nje size la nangoku nje size ngani nje size la kungoku nje umama uqashe imoto andazi nokuthi imali uzayithatha phi ngenye ihlumeze nganje andazi angikwazi ukukhuluma ngalento enzeka ngalo lokuhlehla ngaze ngihlehla into ibhekaphi umuntu enzile wayi ukukhomba wayekhaya Minenhle Buthelezi sasingamazi ulapha kodwa yena wakhamba umkhomba sesamthola la imkhomba ekhona. Izigameko zokubulawa kwabantu besifazane kwisifunda iHarry Gwala sezandile kakhulu kamuva nje yingakho ke usihlalo we-ANC kwisifona isifunda iHarry Gwala Awomcimbi ethe bafuna ke ukungenelela baqwashise abantu ngazo lezi zigameko. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayaqhubeka ngibika ngiseDonnybrook. Asike sisishelele etolo sobuyasiqhubeka nazo indaba zethu. Siphinde sikwamukela imbukeli usabukeleke zona indaba ze1KZNTV nazi ke besithi izona ehamba phambili. Ayaqhubeka amalungiselelo omcimbi Wesilo anciphile amathuba okuphikisa isihlalo sobukhosi kanti ke ubuyele enkantolo wesilisa Obulale amantombazana amabili.
Kusalokhu kuqhubeka njalo kubambezeleka kokuqula kwecala likaSanele Mlambo owavuma ke icala lokubulala istudent saseMangosuthu University of Technology kasekupheleni kekantolikazi. Namuhla ke leli cala liphinde lahlehla ngenxa yokugula kukammeli wakhe. Umfundi kwabehlala ke nomufi ezindlini ezihlala abafundi eAgruel eThekwini lapho kwenzeka khona lesi sigameko. Uthi ke namanje kusenzima ukukholwa lesi sigameko esamshiya ke ephazamisekile nasemqondweni. Leli cala ke liqhubeka enkantolo enkulu eThekwini. Kuphinde kwahlehla ukulalelwa kwecala laloyo ke obengumfundi wesikhungo semfundo ephakeme eMangosuthu University of Technology uSanele Mlambo lokubulala ke owabe eyintombi yakhe uXolile Mbatha. Kuzokhumuleka ke mbukeli ukuthi phambi kwayizolo leli cala belikhona ke kuyona inkantolo enkulu la eThekwini nalapho ke ijaji lavumela ke ukuba lihlehle ngenxa yokuthi ke ummeli wakhe uyagula kanti phoqeke ukuba abesesibhedlela. Namhlanje leli cala liphinde ke lahlehlela iviki elizayo njengoba ke ummeli engakatholakali. Ukuzwa ke kabanzi ngokuchaza ngaye ke uXolile mbukeli sinaye ke usisi obehlala naye endlini ezihlala abafundi njengoba kuzokhumbuleka ukuthi ke isigameko senzeka lapho kuhlala khona abafundi eAgruel. Mhlawumbe ke dadewethu sicela usibeke isithombeni usichazele kafushane ukuthi uXolile ube umuntu onjani. Beka umuntu ebezehlise kakhulu kuthina ebengenayo lento leyo ukuthi ngoba mdala kuthina ebesiphathisa okosisi bakhe engasho ukuthi ngoba abantu engabazi ahlala naberesi ebesiphathise okosisi bakhe kwabantu abaziyo umndeni wakhe. Kafushane uma ukhumbula ukwenzeka kwesigameko kwenzakalani kafushane nje? Kwakusekuseni and then kwabakhona umuntu onokhaya eminyango and then mangithi ngiyovula ezuXolile wayese bathroom mina ngiza ngaye roomini so awukhona ukuthi if uvulwa umnyango wemain door kuphinde kuvuleke no bathroom so ngoba naye wayevula umnyango webathroom uyena owavula kuqala umnyango wase main door so mina ngase ngabuyela eroomini. Unjani nje wena? Ngiyazama ukuthi ngendlulise buye ngibe nembuzo ukuthi gazi kwenzakalani ezi uGuy elokhu enganikwa yenithi mhlawumbe lokuthi naye asho ukuthi why ayemenza nje kwenzakalani. Ngesikhathi ke ijaji limemezela ke khona ukuthi leli cala liyahlehliswa kubeke nokuvuma ke kubafundi kanye ke nomndeni wakhe uXolile njengoba ke bethi ke abathanda ukuthi leli cala liphinde lihlehle njengoba ke befuna liphele bathole nezimpendulo okwaholela ke ekutheni uSanele aze ke agcine sethatha lesi sinqumo. Sikho right because isikole institution yase MUT ayithatha seriously case and the fact ukuthi bayakwazi ukuthi mafundi mabe strike abelwela imfanelo zabo babaxoshise babayise emacourt banayo imali yokwenza leyo nto leyo but abanayo imali yokuthi balethe security eningi tight ukuthi umfundi kuba uyena ongena ngaphakathi la ekumele angene khona kungangeni nomba as much as ube umfundi wakhona but ubengahlali kulo race so awukwazi ukuthi ungene lapho udlula uye phezulu ungene kanjani mina ngibona futhi security ayikho tight. Kuzokhumuleka ke ukuthi uSanele uyeke walivuma icala evumela yena ukuthi nempela uyena ke oye wabulala ke uXolile. Leli cala liqala ukuhlala kuyona lenkantolo ijaji lanqaba ke ukwamukela iaffidavit yakhe nalapho ke ayivuma khona leli cala njengoba ke abombuso babengenayo ke incwadi yokuhlola kwesidumbu sakhe. Eyindabeni ze1KZNTV kube kuntombi khona Mvubu ngiseThekwini. Umqondisi eminyangweni wezemfundo ngaphansi kwesifunda King Cetshwa nyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal uWelile Nzama usenxuseke umphakathi kanye nabazali baqinisekisa ukuthi abafundi ke baphephile ngalezi zikhathi zokubhala kwezivivinyo zokuphela konyaka. Ekhuluma ke nethimba lezindaba le1KZNTV ngenkathi besengethe umkhuleko empangeni uNzama ke uphinde waveza ukuthi ke banethemba ukuthi ke ongenani bazokwazi ukuthola u80% kwimphumela kaMatriculatsheni kulonyaka. Njengoba sekuyisikhathi sokuphela konyaka kanjalo nesivivinyo zokuhlolwa kwabafundi sesiqalile esikoleni. Isifunda iKing Cetshwayo enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal sisingathi umkhuleko ukuqinisekisa ukuthi konke kuhamba kahle ukuze ngabe bikho okuphazamisa ukubhalwa kwezivinyo zokuphela konyaka. Induna amakhansela yibo bonke ababambe iqhaza lohola ukuthi abasilekeleleke futhi manje ekuthenini izikole zethu iphephe. Sinawo amaklasi kaMatric
bayafunda kuze kube kuhlwe. Siyacela ukuthi babe khona abaholi babhekelele ukuphepha kwezingane. Lo mkhuleko bubanjelwe eMpangeni ubuhanjelwe izikole ezahlukene esisuka ngaphansi kwesifundo iKingcetshwayo, abafundi nothisha abebezokhuleka uqinisekisa ukuthi konke kuhamba kahle ngalesikhathi. Lesifunda sizimisele ngokwenza kahle kwimphumela kamatikuletsheni kulonyaka njengoba sizibophezele ekutheni ungenani sikwazi ukuthola u80% kwimphumela kamatikuletsheni. Sifisa nje ukuthi izulu nalo libe lihle, kodwa kakhulu sizokhulekela na target yethu ukuthi einganeni abazali abasethembe ngazo okungenani uma ngabe ukuthi sehlulekile siwuthola u85%. Einganeni eziyikhulu siyothi sisebenzile uma ngabe kusale nje eziwu15. Kuzokhumuleka ukuthi njalo ngalesikhathi sokuphela konyaka kuyahlasela izimvula ezinamandla, imbhikisho negcina iphazamisa ukubhalwa kwezivivinyo zokuphela konyaka. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika uThabani Maphumulo eMpangeni. Kwathulwe ngokusemthethweni umzila omusha wenkampani amabhanoyi iLift Airline esikhumulweni kesezindize King Shaka International Airport. Ekhuluma ngesikhathi kwethula lo mzila osho ukuthi ke sekuzoba namabhanoyi alenkampani asuka eThekwini eqonde eGoli. Ongumphathi kwaLift Airlines uJonathan Act uthi ke nakuba ke lemboni ike yashayeka kakhulu ikakhulukazi ngesikhathi kumiswense yonke into ngenxa yokhuvethe kuyabajabulisa ukubona ke iphinde ithuthuka okushuke ukudaleka kwamathuba omsebenzi. Kube injabulo ngesikhathi kunomcimbi wethulwa ngokusemthethweni komzila omusha weindiza zenkampani iLift Airlines esikhumulweni sezindiza iKing Shaka Airport. Nakuba le nkampani isineminyaka ebalela kwemibili ikhona kungukuqala ukuba ibe nezindiza esuka lapha eThekwini zilibangisa ke kwaNdonga ziyaduma. It's been a 2-year journey for us to get here. We launched in December 2020 and we've been flying for almost 2 years, and it's the first new route that we've launched in that time. People that fly with Lyft can enjoy the most hospitable airline in South Africa, the most flexible airline. We don't charge for penalties or cancellations. You can do that free of charge. You don't have to pay for anything once you're on board. All of the snacks and the drinks are complimentary. And we've got industry-leading legroom throughout the cabin. So from start to finish, you're going to have the best experience as a passenger on any airline in South Africa. Le nkampani ivele inazo izindiza ehambela ikhumulo efana nesaseKapa, kanti isenhlelweni zokwandisa izindiza ehamba phakathi kweGoli nayo ke iKapa zibe ngu14 ngosuku. Abalelwa enkulungwaneni amathuba omsebenzi adaleke ngokuthulwa kwalomzila waseThekwini, kanti ehlukeke ngakho abagibeli bayo kabakhokhi ke imali uma bekhansela uhambo. Abedube Tradeport bakushayela ihlombe lokhu. Ngoba khona kwawo nokufika ama-flights asuke efana njengalawo suke sijabule kakhulu ngoba thina suke sithi akufika ama-flights ahamba nabantu kuphela, kodwa akufika ama-flights azohamba nama-goods sokumoto ukuthi khona yakho i-odile evela phesheya ikwazi ukuthi ifike ngokushesha. But siya-discourage-ke kodwa ukuthi si-ode kakhulu ngaphandle, sithi asisakhele kwethu ngaphakathi khona sizokwazi ukuthi izinto siyiphendlele. Siyathemba ukuthi ngokuhamba kwesikhathi kufika ama-flights afana njengalawo uzosibeka ezingeni ade sesikulona ngoba ngesiqhamba manga silimale kakhulu ngo-COVID ngoba khona izinto eziningi ezingaze zihambe kahle. Lo 56% we-growth esikhuluma ngawo kuthina kusayinani elincane kabi. Funa ukuthi masikhuluma ngelinye ilanga sithi hayi sino-99%, u1% nje ususele kancane siyawu-achieve ngesonto elizayo. Kuzokhumbuleka ukuthi le mboni kanye neyezokuvakasha ikhahlamezeke kakhulu ngesikhathi kuhlasela ukhuvethe kwazise kwabe kunomvalelandlini, kanti nomnotho wakuleli waphazamiseka kwaziseke zombili lezi imboni zifaka imali eningi. Umeya weTheku uthi kabangabazi ukuthi inhlelo zokuhlenga umnotho zithela izithelo ezinhle. You'll recall that in June we welcome another airline to our shores which operates the international route. All these developments are an indication to us as a city that our efforts to revive the tourism industry and grow the economy of the levels pre-COVID-19 are on track. We are on a recovery mode, and we are indeed certain that our recovery plans is now getting momentum. We are starting to see the tourism sector regaining its strength and recouping from where it left off during COVID-19.
So that on its own, it gives us confidence and hope that the jobs that are already existing will be retained and the new jobs will be created. Kulindeleke ukuba le nkampani yenze kahle kakhulu ikakhulukazi njengoba sekusondele isikhathi sawo ama-holiday. Ey'ndabeni ze-1KZNTV kube kuntombi khona Mvubu eThekwini. Asiphinde sithishelele ey'tolo sobuya futhi siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde sikwamukele mbukeli usabukele indaba ze-1KZNTV nazi-ke ebekuyizona eyihamba phambili. Ayaqhubeka amalungiselelo umcimbi Wesilo anciphile amathuba okuphikisa isihlalo sobukhosi kanti-ke ubuyele enkantolo wesilisa Obulale amantombazane amabili. Ake sibheke-ke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli liwu-18.02 maqhathaniswa nedola laseMelika libu-20.86 maqhathaniswa nopondo waseBrithani libu-18.13 maqhathaniswa ne-euro yase-Europe igolide lona libu-$1,663.70 ounce kuthi olungahluze wona libu-$95.69 umphongolo. Ake sibheke-ke engosini yezemidlalo. Uthwale elakuleli uRili Rosso ngesikhathi-ke iNingizimu Afrika ishaka eBangladesh ngama-runs angu-104 emdlalweni wendebe yomhlaba ye-T20 Sydney Cricket Ground ngoLwesine. Lo mdlali-ke uqophe umlando eba wokuqala ukuhlanganisa kama-runs angu-100 kabili-ke kulandelana emdlalweni ye-T20. Ukwenzile-ke lokhu ama-Proteas ebhekene ne-India lapho-ke ehlanganise khona angu-100 kwathi-ke ngoLwesine waqobela phakathi angu-109. Rosso noQuinton de Kock bashayeke into kweme ukuqinisekisa ukuthi ama-Proteas ahlanganisa ama-runs angu-205 kusaphumeke abahlanu kuphela. Nasi-ke isimo sezulu esingalindeleka. Bukele-ke ziyaguqa bese kuphathele zona usuku namhlanje mina nawe sihlangane futhi ngesikhathi esilandelayo. Sale kahle emakhaya.